yini ngempela le yenzeka wabona ukuthi ake ngithi yabo lento yangistressa ukuthi ngiyibambele u1 u1 wabiza u2 na wabona ukusebenzela first day ngakusasa wathi yabo lento le mengicabanga angivele ngehlise ngalento ngideshe ngalento nangempela yehle khona abantu abanjalo yiko into enza ukuthi ngicabanga kanjalo ngoba ubaba methe yena wena ufika ungaphuzi esinye isitori ungabuthanda utshwala ne right nje so yini lo yehlisayo angitshela mngani wami iwoningi angikhiphele nje ukuthi uphele ngoba isikhathi ngiyazi nami ngeke ngibe naso inkinga yami ngithanda abantwana kakhulu mina okay sithanda nje ngani nayo uyalazi ukuthi ingake angikwazi ukubathola phela manje shame Ngokhulu uyithoba ngicela ukuthatha le thuba ngibingelele mbukeli weBlack Life TV kwisiqephu sethu sithi izinkinga zomndeni with myself uMlangeni uMagasela. Sisakhona-ke la odabeni ley'nkinga zomndeni thina abathandi bezindaba futhi suke sifuna ukubona ukuthi sokwazi ukuphuma nesisombululo abantu sibashiye bethandana futhi bephinde futhi bekwazi ukuxolelana bathelelana amanzi. Kokunye khona abantu abangakwazi ukuthi bavele udaba balibeke ngendlela ehlelekile. Avele umuntu nje abe yibhimbi usolimaza wonke umuntu kanti indaba mila ukuthi kwenze ngendlela eright. Thina sibe sesingenelela-ke bese siyabona ukuthi hayi qoqa ulimi. La kahle kahle akukho nzima kudingakala u1 no2 no3. Nakhona mehluleka sadlulisa udaba kochwepheshe. Mina uMlangeni Magasela nginikezeni ithuba bafethu ngibingelele ubhuti eseduze kwami. Sawubona njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Sakwamukela kwaBlack Life TV. Ngicela uthathe le thuba ubingelele nje umbukeli uthi sawubona. Simona babukeli. Ubani ubhuti igama? Nkosinathi Chamana. Siyabonga Nkosinathi. Nkosinathi mfethu usibhaleleni ufuna sikusize ngani? Ngibhalele ukuba ningisize ngomkami la ongenelwe uphuzo ngalendlela engingayi-understand. Umngami ngamthola ngo-2015 engaphuzi. Sashada ngo-2018. Okay. Hayi umngami emva kwalokho hayi wangenelwa uphuzo engingalazi waye mina angisazi ukuthi kumele ngenze njani ingakho ngivele ngabhalela uBlack Life. Manje mephuza uhlukumezeka kephi wena yini yazenzayo ezenza ubona ukuthi ayingeke Magasela ngezimatches umuntu uthi ngeke umkhethele ukuthi aphuze but mase behave kanje imaphi lama behaviors anawo akwenza ukuthi ungabe comfortable ngisho noma sisekhaya nje ayi ungenzela izinto engingayiqondi kahle emzini yebo uvela ngene nje aqambe icule engingalazi waye mina asine phakathi kwabantu into engingayazi. Okay ubone nje wena uthi uyangena esikokeleni hawo ngoba ifro nje le umngami lo usiyacula uyacula usuke sedle kakhulu yini ya usuke sedle kakhulu impela uma umkhuluma naye engaphuzile umbuzo usini manje mfake enkambini uyathini mhlawumbe ukangitshela ukuthi yena ayikho into angangenzeli yona uyangiwashela uyangiphekela bese yahamba yoyiphuzela ayinele kodwa ke yebo ngenzela yonke into namanje usakayinele hayi sekunoshintsho olukhona engingalandastandi awukasa ayini manje yebo umuntu onjani ke kodwa unolaka noma hayi nolaka kanalo engiqamba mama umuntu oright umuntu oright nomuntu olungile impela wena uyangena einkambini baba hayi lutho ngenhlobo angifiki inhlobo inkinga yami lapho ke nje enkulu manje ngeke ukuthi umngami aphuze mina ngingaphuze kube ngazi kahle ukuthi ngamthola engaphuzi manje baye bathini ekhaya khona yena nabo abakufaka khona mhlawumbe ukherothi la ebethi ngeke manje lo muntu uzithini ilapho ke inkinga iba sekhaya kakhulu uma ngisekhaya nje ayi suke ngivelele sufisa nokumshiya hayi ekubeni ngeke ngikwazi ngisho ukumshiya ngoba futhi ngiyamthanda asikhuluma iqiniso ke Chamane la angithi uthe uChamane uma ngase kuthiwe ekhaya bebengenayo inkinga ukuthi yaphuza wena bongaba nayo inkinga ya khona bengingaba nayo inkinga kwayimina ngoba manje ngalesikhathi ngamthola engaphuzi manje engaphuzi sesineminyaka hlezi sobabili engaphuzi angazi impela ukuthi yini le emenza ukuthi aphuze kanje angenela amatshwala kanje angazi ngempela ngisafuna ukuthi naye angichazele mhlawumbe uzongichazela kangcono angazi
Okay, cha mana sivele senze kanjani, zama ukuthola umkakho mfethu. Mhlawumbe mesizwa ngaye uzosho ukuthi yini emenza ukuthi kuze kube kanje, ngoba uma uchaza uthi natholana engaphuzi, nashada engaphuzi. Kodwa usevele wakujikela nje eswini njengotshwala kodwa ubungaphuzi futhi nawo. Asimnikeze ithuba ukuthi ayikhulumele yena. Mhlawumbe mesefika uyena uzosichazela futhi nokuthi engithandayo okubalulile ukuthi vele umuntu onomoya omuhle, umuntu olungile. So sho singesibe nazo inkinga eziningi sokuthola ngempela lokho esikudingayo. Ngisemba kanjalo impela. Mbukelo we-Black Life iyachaza ukuchamane la udaba lakho ukuthi unonkosikazi wakhe ashade naye kade bashada. So sebehlala endawonye nje for iminyaka. Ifethi babonana ngo-2015 no-2018 bashada. Lo mshado ngeke ubusisiwe uvele ezulwini ayisalast imshado manje. Kodwa-ke uthe sebendawonye wavele washintsha waphuza. uMagaselo uyayibuza nje bechaza udaba ukuthi angabe echamane wenzeni enza ukuthi unkosikazi avele aphuze kade engaphuzi. Kodwa emunye uthi hayi abantu bahlangana ney'nkinga nabantu abazoba influence usebenza into ey'thize bagcine beshintsha iy'ndlela zabo zokuhamba, hhayi ngoba kukhona inkinga ekhona ekhaya. Kodwa ukuze sithole konke lokho esikufunayo sivele sithathe udaba sihambe siyolanda yena umama azosichazela ukuthi ngempela ufakwe yini ey'nkambini and yini le menza usasinemzini ngampela-ke manjena asinayedwa, hhayi asimlande. Izimpande zama-Afrika sisebenzisa amakhambi esintu kokulapha. Bathi uFebruary inyanga yothando. Nathi ngoba sithanda wena, sikwenzele la makhombo. Ikhombo yomama inesikhafulo, isibambelelo, idliso, iziwasho zamabhadi, nenhlanhla nogazi, inamathela, nepin code, ikhuphula isitofu isibeke kusikisi. Kunekhombo yobaba, inesikhafulo, isibambelelo, idliso, iziwasho zamabhadi, nenhlanhla nogazi, umvusankunzi, iyaqina idonkepiri, uqina umthethe endlini. Ukuze ufake i-order sibhalele WhatsApp ku 076 349 6631 noma usebenzise inombolo ethi 062 219 7748 noma uzizele mathupha kwifamasi yethu ekushop number 87 kuQueen Street eThekwini. Khumbula ikhombo ngayinye ingu600, uthenga okukodwa uthola ku5 mahala. Especially sizoba khona ukusuka ngomhla ka1 February kuya kumhla ka28 February. Izimpande zama-Afrika sisebenzisa amakhambi esintu kokulapha. Uhlangene ongoti nezinjulabuchopho kwezokulapha ngesintu ukuze silaphe wena. Welcome back mbukeli we-Black Life TV kwisiqephu sethu sithi izinkinga zomndeni with myself uMlangeni uMagasela. Mesipaleliwe-ke ubaba Chamane waseyasichazela udaba lakho alibeke eThebeni. Angifuni nje nokuthi ngize ngilisho kodwa before that ake ngithathele ithuba bafowethu ngibingelele imama la eduze kwami. Sawubona sithando? Yebo, sawubona njani? Ngiyaphila. Mhlawumbe ngicela ubingelele umbukelo we-Black Life TV uzisho ukuthi uba wakaba. Wami Oneli. Wakamkhize. Oh, wakamkhize. Yebo. Awu uthe nishadile nje chomi. Ubaba Chamane Isibongo samale. ave nibheda. Awu mina nje ngabe sengishilo ukuthi ngwakini. Hayibo mina bangilobola nje sengiyisona. Yebo, suyisona. Mlangeni nje sokuzwa ngendaba. Ngiyadlala unfortunately uMlangeni ibrand. Kodwa ungwenza sure ukuthi uyayizwa lento ukuthi esakubo naso ngisiphethe ngento. Kodwa kisho ke mamkhize kusho ukuthi umamkhize. Yebo. Okay sithando. Ubhuti usibhalelile la. Yebo. Uyakuthanda kakhulu. Khona izinto afisa ukuthi zilungele emzini wenu. So ngicela kumnikeza ithuba ukuthi asho ukuthi yini le ngamphathi kahle eyenzakalayo. Umnikeze nje indlela isithando sami. Chamana umtshele bandlu baba mama Mkhize. Mama, nginenkinga la mama. Hayi. Ngiphatha kabi kakhulu le nkinga ngibhekene nayo mama. Imayelana nawe mama. Hayi. Uphuzo mama, ungenelwa uphuzo ngendlela engingayiqonde mama. Angisazi nami kumele ngenze njani. Nasekhaya sebeza bakuthande ngenxa yokuthi ungenelwa uphuzo mama. Bacebelani-ke kodwa usasho ngathi nama ngikuthandi lokho okwenzayo. Usuthi nasekhaya ave nisiceba kodwa kulungile. Manje kuphuzeni kwami ngiyaxoxa uphululimi. Yini le ngiyenzayo wrong? Mama. Mama, Ungadlili. kwayimina nje mama ngiyithanda into yenzayo ngoba manje ngakuthola ungaphuzi. Uyazi nawe mama. Ukuthi kwayimina uqobo lwami ngiphuza utshwala. Manje into bungangitshela yona ekhaya usuzongitshela la. Akaza kutshela yini mami? Ngikhumbula. Akaza complain ngiphuzi. Kade mama ngangitshela mama. Mhlawumbe mina ngingalaleli. Hayi, shuthi mhlawumbe usukuphuzile ngempela ke mama. Yabona ke mama ukuthi usukuphuzile ngempela ngisuke ngikutshela.
Uthi ubaba uyamwashela, uyamphekela, kunjalo impela. uyam-ayinela, uyatohoza wena Sithando. Ngiyabamba nje kancane. Niyasizana kodwa. Wena ubudlelwane benu ubona bunjani lokhu ngoba uthi wangena emzini ungaphuzi inhlobo kodwa wahamba kubona usuthe fu einkambini. Yena ukumthanda ngiyamthanda, mina ngikubona into wrong ukuphuza kwami. Ngempela Ngiyiboni. because wenza yonke into Yenza yonke aduyenza. into ayidingayo njengomfazi. Ubalulile la ukuthi ngisho noma emzini mekunezinto uyufike nawe njengomakoti phela ngoba obvious phithiza impela bese uyasuka mase kungenile-ke laphayana uvele uvule isikokelo. Hawu baba, into ungayishwele. Hawu, ya kona kuyenzeka phela ngoba sekumnandi manje izinto ongakwazi ukuyicontrol mesekudlekile bese wenzani yasinasini. Hawu, Shaya ingoma la. shaya ingoma yami. Ithini ingoma? Usuthi khonteleze la. Khonteleze la sengikhiphe. Bavume emzini bese siyikhiphe. Phela bakhona abavumayo, khona abangibukayo. Beyibukela awunandaba. Kodwa ubona kukuhle-ke Jomi lokho ukuthi emzini uyovula isikokela sokusina wena. Ushubisa umase hlezi xoxa indaba futhi ushubisa. Bamhleka kodwa ibabazi maswahambile. Basuke sebekubuka nakhona emzini besho bethi awubheke umakoti walakhaya. Kwanzima phoso bevumelana engomeni. Ukubabone bevuma. Kwaphela usudlile Jomi usukubona ngathi ubavuma bongavuma. Yazi la nginakho impela. Yazi bavuma abantu abafana noMagasela bekunayini befuna wenze lento errong. Uyabazi labo bantu? Bazi kahle. Kodwa awunankinga. Anginandaba bangisizi ngalutho ngishadile phela bona mina. Ushadile indoda yakho so awubahloniphi bona. Ngiyabahlonipha phela ngendlela yami nami. Nafuna bengihloniphe kulokho engikwenzayo. Okay Sithando sami ngiyakuzwa futhi angizile uzokujaja. So ngoba ethi ubaba kumphathi kahle lokho njengomyeni wakho uzizwa kanjani ngakho? Angazi ngempela ukuthi ngathini. Phelelwa amagama. Ngizozama ukunciphisa ngisho ukuthi ngizoyeka. Ngizozama ukunciphisa. Because umuthi angiyeke mhlawumbe ngizoba nenhliziyo. Ake sikhulume iqiniso woman to woman. And ngiyazi ukuthi uchamane uyindoda strong ngimbonile. For ukuthatha isinqumo nje sokuthi azovela amabona ayikho indoda evele ithatha isinqumo yokuvela amabona ukuthi ikhuluma inkinga zomuzwayo. So ungamdabukeli kakhulu. Uma singabuyela emuva nje Sithando sami njengomuntu ofike engathinti. Mucabanga yini le eyakwenza ukuthi ugcine usubona ukuthi awuthi ngishayele kancane kwase kuyalandela ke keke. Yabo yanto ayikeke mase uyiqalile uyiqalile nje. But yini izathayo? Anginaso manje. Isizathu. Uphuzani ma? Phuza Black Label. Oh, okay. Ilokhuzana i-Black Label. Yena itholakala kalula. Oh. Manje lokho okunye kuyabiza ngizokuthola hapi. Oh. Kwanzima. Ubona nje manje ngomiwe. Hawu. Njengoba ujuluka Jomi. Ngijulukisa ukuthi ngomiwe. Oh, kuyakujulukisa ukoma. Okay, ngiyacela-ke mina ngokukhulu ukuyithoba Sithando sami. Cela abantu sitshele because mina nginakho ikholelo ekuthenini ayikho into evele iqhamuke nje ncamani. Yebo kunjalo impela. Kwesisikhathi kuyaye kube imithelela yabantu esizwana nabo. Yebo. Kube imithelela yinkinga esibhekana nazo mami yangithi ukubona. Thothi inkinga isikwenze wacabanga izinto ngenye indlela. Yikho nje mina ngingathanda ukujaja abantu because ngihlezi ngazi ukuthi ayiveli iqhamuke phezulu khona la isuka khona. Ukuthi ke ngoba ngikufundela ngalokho angikwazi ukuthola ukuthi ngempela what really transpired. So ngisiza umuntu mhlambe athi nje just go back a bit like a little bit ukuthi yini ngempela le yenzeka wabona ukuthi ake ngithi yabo lento yangistress ukuthi ngiyibambele u1 wabiza u2 na wabona ukusebenzela first day ngakusasa wathi yabo lento le mengicabanga angivele ngehlise ngalento ngideshe ngalento nangempela yehle khona abantu abanjalo yikho into enza ukuthi ngicabanga kanjalo ngoba ubaba methe yena wena ufika ungaphuzi esinye story ungabuthanda utshwala ne right nje so yini lo yehlisayo angitshela mngani wami Iwoningi angikhiphele nje ukuthi uphele ngoba isikhathi ngiyazi nami ngeke ngibe naso inkinga yami ngithanda abantwana kakhulu mina. Okay. Sithanda nje ingane nayo uyalazi udaba. Ingake-ke
angikwazi ukubathola phela manje. Shame. Okay, ngiyakuzwa mami. So yona into ekuhlukumeza kakhulu. Kuyangihlukumeza kakhulu, especially futhi ngizobona zakamakhelwane zithanda nokuzovakasha la kumina. Uyabona nje. Ngicabanga yini enze usungakwazi awazi ucheck. Ngangamitha ngisafunda isikole. Ehe. Then sangahlala isikhathi eside eswini. Saphuphuka. Usayiphuphumela noma saphuphunyiswa. Okay. So manje nginesifiso sokuthola ayikho into angayazi ngalokho. Hlezi ngingazisi. So after that awuphindanga Ngithola abantwana. Sorry. Aze ngajuluka. Yabona nje kube ngifike bengazi ngabe Nisondezela ithishu bandla mhlambe lapha ebathroom. Ngabe ufike uwazi. Uthi wa. Bese usinela mina. Hawu-ke. Ngathi ngavelelwa camani. Ngiyaxolisa sizile ukuzohleka la serious la. Ngoba umyeni wakho uwaridi ngempilo ephilayo. So iyona lento yakwenza ukuthi emzini niphethene kanjani bona bakuphethe kahle babekuphethe kahle before that noma nabo ikhona ipressure ukuthi yena nabo balindele ukuthi ube nomntwana. Abakazi bangithande nje since baqala ukungibona. Mhlawumbe imbangela yalokho yiphi? Anginalo ulwazi. Siyabonga bafethu. Wazi wayigoqa kodwa nawe tsho. Kodwa kulungile. Ya babengakaze bekuthanda. Ngicabanga yini enza ukuthi bangamthandi sisi umakoti wabo engakaphuziki? Hayi mina ngazi bemthande saphuza. Engakaphuzi. Ngazi bemthanda kakhulu impela nje engakaphuzi utshwala. Kodwa benza mina isilimo. Ngoba behlala sonke ekhaya sisahlala ekhaya singakabi nomuzi. Behlala sonke ekhaya sindenankinga. Nashada kanjani? Sashada ngokubhala nje sihamba sobhala phela bebengangifuni. Babengavumi ukuthi kube umshado nje right. Yo. Ingakho ngaze ngakhetha ukuthi sambe siyobhala ngoba manje ekhaya abamfuni ngcono senze umshado omncane wokubhala. Wazwayixoxa mana kade usho manje usade bemthanda manje futhi basemzini bayapretendana. Mhlambe khona intombi yayikhona ababethandele. Kwafika mina-ke kusasele phela kusho ukuthi kulo ntombazane uthando lwabo. Ngiyakuzwa-ke mina. So ipressure nayo manje eyenza ukuthi uzoyinikele ey'nkambeni ile ukuthi awukwazi ukunikeza umyeni wakhe abantwana ukuze nikwazi ukukhulisa isibongo. And vele nabo abakuthandi so manje usufika uhleli nje futhi. Angizali. Kodwa yamuzwa ukuthi uthini umama baba? Umuzwa kahle impela. Into engizombuza yona mina ngizombuza ukuthi bengisacela ukuthi alikhulume iqiniso asho ukuthi ikhona yini into mhlambe engingamanelisi ngayo. Kuningi nasembhedeni angisathokozi nje. Saze safa embhede bafethu. Labantu benintshela nabo embhedeni kunjani? Bese kufika kushintshe mesenishadile. Noma ngazi. Ngoba ngathi lento yabantu besifazane nje ukuthi avela athi umuntu embhedeni. Izinto engisho chamani. So sekwenzani noma nani naye ukuperforma mase ukuthi umuntu nimjwayele. Okay, angiqale la. Is it performance or is it ezinye izinto indlela azenza ngayo? Buyancintsha. Kodwa ngifuna mhlawumbe ngoba sengiphuzile angazi. Umuntu ongaphuzi ezephunga futhi yabo. Manje lapho ngiyacabanga nami ngazi. Cha manje kuthini ukuphawula kwakho kulolu daba? Ngiqinisile uyifuna kakhulu uma ephuzile lento. Kanti nawe sowugcikekile. Ngikwazi ukuphuza nomuntu ophuzile ngingabuthinti inhlobo utshwala. Akwenzeki. Bunginukela ngenye indlela utshwala. Bunginukela ngenye indlela ngenqamba mama. Hayi ngiyangikwazi. Kodwa after usuthola ukuthi umama inkinga yakhe ukuthi uyahluleka ukwandisa umndeni wagcina eseyinikele ephuzweni kwase kuyaqhubeka nokunye vele mase uphuzo vela alungisi lutho angithi kule nkinga abhekane nayo. Kodwa mhlawumbe ukuthi akekho umuntu kade engamthemba akhulume naye azama ukumsiza ukuthi yini angayenza wasencamela ukuthi akayehlise nge-black label lento. Usuyakuzwa-ke lokho. Mhlawumbe ucabanga kuzoba kanjani relationship ngoba okukuye kutshwala ngayo i-rehab azama ukubiyeka kodwa ngeke kube into yakusasa angikuthembisi. Nami bengicabanga yona impela leyo nto ukuthi ngikwazi ukuthi ngihambise i-rehab. Asukuthola ukusizakala. Uzobuya nami sengi-right. Mhlawumbe uphuza ngakhe sonto Choma. Ngicabanga nje ngicabanga na i-black label eceleni. Kusho ukuthi every day. Every day. Hayi wena koyibalekela nge-service. Every day.
asibe realistic. naye ubuye ekhathele nje esinye isikhathi. Kodwa vele ngisho noma kuthiwa khathela nawo motivate akakufica usophi. Phela nalokho phela ukuze nobafana asukume fanele nawe ufice awuyilento ayeyithanda. Ngicela ungaphuzi-ke namhlanje ngeke ngibone ukuthi uzokwenzeka yini. Awuzami impela kanjalo ubone impela. Awu. Ngiyakuthembisa mina. Ngoba ngiyakuthanda ungumngami ngakushada. Ngiyakuthembisa. Sakuthanda namanje cabanga. Yebo. Safuna ukuthi nibe right. Yebo. Asingayibalekeli-ke le oyibekile ebalekile ukuthi ngicabanga ukuthi kufanele sikutholele usizo. Asikwazi ukukushiya ulenga. Ziningi indlela-ke ngiyazi ukuthi uma singekho emalini kuye kube nzima ukuthola ukuthi yini engakusiza ukwazi ukuphinde ukwazi ukuthola abantwana. Ngicabanga ukuthi thina fanele sikusize lapho nakochwepheshe uthole ne-rehab ukuze ukwazi ukuqhubeka nalento awuyizele kachamani. Mhlawumbe uzothi ngelanga mesikubiza ukuthi uba igama lakho uthi ubani? Onele Chamani. Danko, because ngiyabazi abantu besifazane meme engasekho happy nje babalekela yonke into ehlangene naleyo nto. And also ucabange nawe lokho ukuthi uyahlukumezeka bese nifike ekhaya usuvula isikokela usulokhuzana. So zama ukuthola usizo, yabo? Uma uthola usizo uzobona nawe ezinye izinto ezozenzakalela. Sizokusiza thina ekutheni ukuthi sibone ukuthi yini engayimbangela ukuthi ungabisakwazi ukubamba. Ngingabonga nangalapho. Ngicabanga ikona okubaluleke kakhulu ukuze ukwazi ukuqhubeka nalento oyizele. Futhi nakhona uma ukuthi kugcina kungenzakalanga uzothola ucwepheshe abazokululeka ukuthi mhlawumbe uma wenza lokho okunye koku-adoptha nani understand mhlawumbe isimo obhekene naso asikuvumeli because asikugaranteli ukuthi kuzothiwani laphayana. Ngoba sibona odokotela kodwa singasabisani. Ngenzeka ukuthi into encane edinga ukuthi nje uma unemali ukwazi ukuyilungisa. Siyavumelana sithandwa sami. Uthe namhlanje ngikunika ubulokothi. Ngibonga. Thina njoba ukuthi phela sasi-Valentine ke. I-Valentine isifikile so I doubt ukuthi singaqala ukuthi sihambe siye kuchwepheshe. Mhlawumbe silinde kuMonday noma umbone kuzobe sedle kakhulu kodwa fanele kube uMonday sikho. Yeah, alright uMonday. Bese sizama ukubuya sibone ukuthi sikusiza ngani thina. Because ukukusiza fanele sikusize. Sifuna ukusiza wena kakhulu but naye siyambona ukuthi hayi ngobe kwenza ekuthanda lokho. Ama-voice amaningi abantu baqhiba ngendlela engafani. So yena yakhe kube yileyo nto ukuthi alebe yenza-ke ke yenze. Yini-ke bese igcina enza lezi zinto wena ongayithandi phambi kwabantu umndeni. Uzoba right isithandwa sami. Siyakuthembisa. Ngiyabonga. Sengibonga kakhulu ukuvuma kwakhe nje ukuthola usizo. Namhlanje sengapho lapho kuleyo ndawo. Namhlanje sengapho. Ngiyathokoza lapho kuleyo ndawo ngithokoza kakhulu. Bukelwe Black Life TV ngiyajabula ukuzwa ukuthi umama uyinikele ekutheni angakwazi ukuthi ashintshe indlela zakhe futhi nakhona mase silahlisisa ngalo daba uyabona ukuthi akulona udaba olula kunzima kakhulu ukuthi ufise ukuzoletha abantwana noma ukwandisa umndeni bese kungenzeki lokho and also ungabi nayo imali ukuthi uzama ukucheck ukuthi yini engayimbangela yabo ukuthi lokho kungenzeki ngoyimpumelelo kodwa ke thina nje Black Life TV sizongenelela bese sizama ukusiza usisi abe right siyathemba ukuthi mase siphinde sibuye ubaba uzositshela ukuthi ayakasasini mhlawumbe secela amaculo esonto maybe gathering yabo family gathering ngoba leyo ukuthi khonteleze la hayi umakoti angiboni kahle asiphinde sibonane ku episode elandelayo mina ngithanda ibhadu Blangeni Magasela I'm out. It's the Black Life TV.